Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esiyifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi kwi-Betway Premiership sokubhekela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates ke ibhakabhaka kuvela ukuthi ke ingase isayine idabuli labadlali from lapha iqembu laKwaZulu Natal iGolden Arrows. Lapho badlali uyena ke laphana ke uSiyanda Squishy Ndlovu kanjalo ke noAyabulela Maxwele kubeka ukuthi Orlando Pirates ke neGolden Arrows sebevumelene ukuthi ke labadlali makuphela ke yona ke lesizini bayojoyina ke laphana ke esimnyama. Impela ke ama rumors aqinile asho kanjalo athi ke uAyabulela Maxwele noSiyanda Ndlovu bayojoyina ke Orlando Pirates okungabadlali baseswini makuphela ke yona ke le season ke yona update engiyiphethe ke njengamanje. Like i-video usubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe ngizohleze ke khona ngolethele ama transfer news kanjalo ke nama transfer rumors kwi-Betway Premiership. Manje ke video yethu asibambe la nisale kahle.